Engikhuluma umuntu onenkinga, umuntu othi ngisebenzisile umuthi ngihlulekile. Sibesile iswasho ngihlulekile. Ngile kumthandazi ngihlulekile. Ngile sangomeni ngihlulekile. Ngile enyangeni ngihlulekile. Umuntu esekadele konke. Awunazi isibindi uyafuna ukuphumelela, kodwa isibindi awunazo. Ithi amacala ikhona indlela. Sinokuphakanyiswa, sinokuthwala. Abantu ngiyacabanga sebeyakwazi lokho ngiyachaza kaningana. Namhlanje ngikhuluma ngokuphakanyiswa, namhlanje ngikhuluma ngokuthwala. Kodwa namhlanje ngikhuluma ngokuthenga. Uye uthi mawufuna ubisi, uye esitolo uthenga ubisi. Ubuye nobisi. Nenhlanhla futhi mangabe ufuna uphumelela kodwa inhlanhla yekuvuma, ungabe uyigwala usaba ukuthwala, uyathenga inhlanhla kanjani na? Mangokunabele kancane, yake kukhulu kancane. Kunesihlahla kuthiwa umgano. Umgano uchaza ukuthi gana. Ugana kuchaza ukuwela, ukuwela kuchaza ukuwela. Ukushadiswa, ukuwela. Uye esihlahleni somgano. Angeke ngikutshela ukuthi ufike wenzini, uzozwa ngabo na uza kimi uzokutshela. Kodwa uyehlahleni somgano, uzozihlahleni somgano. Fike koqala esihlahleni somgano sokuqala, uwenza u1 no2 no3 no4, uyokuzwa ngami lokho. Bese uya kwesisibili. Ufike wenza u1 no2 no3 no4. Lesoqala usuke uyosiganisela inkinga zakho. Engithi awusebenzi, awuthola umshado, awuthola abantwana, kuyenzeka lokho. Usuke uyosiganisela inkinga zakho ukuthi labantwana abangathola wena akube nehlahle singasabatholi. Ihlahle somganisa yazala abantwana into ethiwe amahula. Izaleka lapha. Uma ngabe uthola umshado, uthi lo mshado abangasathola wena, mina ngifuna ukushada, ngokuganisela inkinga zakho. Yabona, mama uthola umsebenzi, ngokuganisela usizi lo, ngokuganisela inhlupho yakho, uthatha inhlupho yakho mayiphile kuwe wena mgano, ngiyakuganisela. Kodwa kunesiko lokukwenza lokho uzokuzwa ngami, ngiyakutshela uzokuzwa ngami. Bese uyakwesesibili. Sebesibili bese manje sokuthi manje soqala bowulahla. Bowusiganisela bowulahla inkinga zakho kuso lesoqala. Uyakulesesibili. Lesebesibili bese ukuthi ngiyakwamukela ukuthi ngivumele ngigane weke manje. Kuthi manje lapha bowuthulula inkinga, bowudiliza. Kulesesibili uyalanda. Yabona? Usunanda lento ukuthi ke manje mangiganeke. Noma ngabuganeke ngokomsebenzi, kusho ukuthi umsebenzi mawuqomeke ngithola umsebenzi. Noma ngabuganeke ngomshado, mangabe ngogana, mangumuntu wesimami, mangigana mangumuntu wesilisa. Mangabe ufuna abantwana, mangiganeke ngabantwana. Kusho ukuthi kahle yini inhlanhla mboleko. Mangichaza, usuyizwe inhlanhla mboleko. Ngoba uyokulesiya sokuqala, wathulula, wakulesiya besibili, wayolanda. Kusho ukuthi uphila impilo emnandi uphumelelile kodwa ngase impilo yakho. Ngoba ukubolekiwe. Bese kuba khona isiko kumele uliyenze kunyaka nonyaka. Mangabe wena lento leyenze nge20 March, kuthi sijalo nge20 March noma uyihlahleni lesiya, wenze lelo siko lelo. Ukuze uyohlala uphumelela njalo. Uyohlala uphumelela njalo. Wagedla lesikhathi leso, hayi yamacala inayo izobe sengazi uyokusiza kanjani ngoba ubishiya ngwakumkhondo. Kodwa ngithi mina uma ngabe umuthi awusebenzeli, iswazi sikusebenzeli, awusebenzela lutho, kodwa ufuna ukuphumelela, ngabe uyigwalo sakuthwala, sikhona ihlahla somgano. Singaganisa inkinga zakho naso, bese wena sikuganisele kuhle ngaso. Kodwa kuthi kanjani lokuzwa ngami? Hayi man, mangachazi kakhulu, mangivele ngithi kuwena ukhumbule, ayikho inkinga nesixazululo, ukuthi libe inkinga, kusho nesixazululo.